Dumelang kaofela ka lebitso ke nna Wendy ngwetsi ya Phogole se tlogo sa mapeka ngwana Tshilo bana ba go gae ka jeko ba se thole ba re biditse ba batla o tseba gore ho etsahetseng ka ngwana bona bana ba go gae a re tsamaeng re lo utlwa go ha le hantle ho etsahetseng a re yeng. Dumelang family. Ninjani? Ngiyaphila Wendy ne ngegama ngivela eMojalavu isho ekubizwa lala ngoxolo ku Mojalavu 157 angithi ningibhalele la ekhaya ukuthi nicela uncedo. So before ngifuna ukwazi ukuthi ngikhuluma nabo bani and then ubani umufu singacala ngawe sisi. Mina igama lami nguNomthandazo Erin yimi umama kaThando umufi lo oshilo mntanami igama lakhe uThando Nkosi. Okay ngiyathabela ukwazi. Gogo mina ngukhokho kaThando. Ukhokho. Niyaphila mos. Igama lami ngumsisi Thanjekwayo. Okay ngiyathabela ukwazi. Mina ngugogo kaThando usibongile ngwakalikhele. Niyaphila mosini. Ngijabulela unazi ne. Njengoba ningibhalele sesi benifuna ngincede kanjani? Siswendi mina sicela ukuthi usincede ukuthi njengoba uThando ashiyile singathanda ukwazi ukuthi kwenzakalani ukuthi aze kuze kwenzeke kufike la kufike khona. Kuningi nje ukwenzakalayo futhi kulomndeni. Ngiyabona kuningi kakhulu nalapho siyalicela usizo. Khokho wena no Thando i-relationship yakho naye benjani? Hayi uThando bekunganalutho nami naye. Bekumzukulu nje gogo. Yena ezihlalela la mina ngihlalile hayi. Esikhathini esiningi makhona okukhona besidibana lapho. Okay. Gogo, angisazi ngithini gogo. Wena noThando beninjani and uThando beka umuntu onjani? Mina besitshera bekudadewethu. Kunengi kuhlangahlangene mntanami nabantwana bamabazwani. Kukhona nokunukana phakathi kwakhona. Manje mina ngiyangibulala. Thanda ngathi uthanda ngakhuluma la khona buyisa umndeni uzwane abantwana bami bahlangane njengoba bebanjalo achaze ukuthi kukuphi la Aski siyasindwa nema kakhulu mntana sangishonela kakhulu. Shame maskis my darling. Papa when relationship yakho nomntana wakho benjani? Be right. Ukuthi isikhathi esiningi yena bekehlala la mina ngaphiso wethu. Lana kusekhaya. Ngithi kusekhaya la. Ngamshiya la ngoba nginendawo ngaleso wethu. Okay. All right. Mawuthi kusekhaya la khaya kwaba Sithole kugini? La kugini. Okay. Manje ke njengoba ngikhona ne niyazi ukuthi mina always ngihamba nabaphansi ngithi and manje bona abaphansi bayasho ukuthi kusashota yabo kunabantu abangababoni papa wena kanti bakuphi abakini ngoba ingathi idlozi likhetha ukuthi liqakeke kancane lapho. La kunoyedwa kwamanje bazawufika ntambama bahlala kude kuphi? BaseNatal. Sekanesikhathi singakana mntana shonile kanti? Ushone Wednesday, last week Wednesday. So manje why baba late? Bafikile Sunday batloka. Okay. So already ne angifuni ucamba manga guys ne mabangibuza indaba yokuthi baphi already sinenkinganyana already lapho and the energy can tell ukuthi izinto zihamba kanjani without even ukuthi ungareader ubiza amandlozi already uyabona ukuthi akukho mnandi and nina ngizoni counter nonke njengoba nihleli la nabanye bazongizwa niyagangelana
ama ancestors akwatile guys. Akwatile. Niyangisinda ngento zeni. Niyang understand ukungena kwami nje la eJarden it's heavy on me. But into engayithandi eyenzeka lapha emndenini mama njengobusho. Kuyahanjelwana I don't understand why. And ukufa lokho okay. Okwala ekhaya. Futhi mina ngifuna understand that that's why my ancestors akhona ukuthi sikwatile sisweni ukuthi why bayenzana kanje. Mina I'm here ukukhomba ukuthi why when wenza so because of nina niyazi niyacedana. This death has nothing to do nayo umufu. Yini iluna. Kiluna. La ekhaya baba uthi kusekhaya. Angithi bapha ama ancestors wakho. Angazi abantu abadala ukuthi bawabekaphi. Nithi nishadile nini? Cha, shada. Manje why umncwabo wenzela la? Asibone ukuthi uhlala la ubeka kanjani? Umhlawuli? Cha. Manje ufuna nothando la? Uthando Why umncwabo uphumela la? uphumela la khosi bekahlala la. Mara ama ancestor wafuna. Uthi aphumelela. Kukabani lana? Bayabuza gogo aboma wakho ukuthi sikabani la? La kukaSithole kukagogwakhe la ubabakhe. Umakhumza wavela kithi ngokuncane ngoba avela Nenze into wrong chom. So nenze into wrong papa ke. Uthi bamlawo ne? When they don't recognize you as married. And how come when you want to drag your ancestors here? Ubafaka ngani lana? In fact sizoyenzela everything ngaphandle. Yebo siswini. Ubafaka kanjani abantu bakini? No offense guys, like iqiniso mele liphuma Iqiniso sisiphikisa iqiniso. When uyavuma ungena la, ungatholanga nenkomo. Sesingenile ngoba Waletha ntuthe wrong. ngenile mntanami ngiyaxolisa kodwa esengenzela lolele sisi. Chomi uma uphahla uthini? Asilungise manje. Man light amakerese lapha nithini? Nibiza bobani? Sibize inkosi yana siloku simbiza ngonkosi vele. Kabani? Unkosi ubabami uzala mina. Kabani? Sasithola. Guys. Yo Lona le retsa metlholo, itse le retsisa di wrong. Ntshongwe le ngore tletsa kwa ntle. Nna ke tsebi gore ke bo mang mo. I tlo phahlela mone. That's just the geometry. Yeah. Ere makoko ba dule mo ba le ba sa tsebe o dula wena mamkhulu tlang le ska khol malumi sondelani siphahle kuphahle EU shape ne etla ka maska malume no right ngale yeah gogo uzosivulela phahla ke cela uphigogo isnefi ababiza abantu baku nasi isnefi batla coco bean Simon badi makere coco Nina nzala bantu kushokile bakathanje kwayo bakamasina Ndlovu ezidle ekhaya ngibiza nina kumafuzafule sondelani lapha sihlangene ngomntwana umntwana uhambe ngendlela esingayitholi kahle
Sashweleza kini ukuthi nakho sesithatha umsebenzi wenu sawusa emzini kaSithole. Siyanicela saninxusa sanqonqoza ukuthi hlanganani nathi. Nihlangabeza umntwana ngoba kanacala. Ngithi nangumzukulu. Mmukeleni. Mmukele Ndlangamandla. Vula izandla kumzukulu wakho konke okwenzakalile. Ngiyamshelezela. Kwamina ngiyacelela uxola edalweni zakithi. Ngicela uxolo. Noma ngithulile kodwa ngithi ngicela ningixolele sengizwile. Ngicela ningiphumuze kuko konke. Athi makanina nisibize emakhaya wenu. Sizobizwa egangeni emzini yabantu. Sibizwa emzini yabantu wema. Anisibizi nini emzini wenu. Njani? Niyababiza manje ngoba kushubile angithi. But why lisaba memi kodwa inhlungu zalona? Malume omdala ngicela uphahla lapho sithanda. Umama umntana azokwazi ukukhuluma. Nibathele like alibathelele jwala. Guys. Khuluma man. Nenabo mhlawumbe enkulu bona masikesiki. Ninabona amavovo emvula. Nikhuluma nani nabo maweli bomba ngokuhlehletela. Nani nabo maphela. Kweza. Nani nabo magulala umhlophe umlomo. Ngithi phela nako sokonakele lapha emzini wakaSithole. Ngithi sihlangene nje asehlangananga ngokuhle. Ikhona impazamo eke yenzeka la ekhaya. Ngicela phela bese nivula indlela phela nikhansela bonke okuqala laba bantwana engihlangene nabo la. Kule inhliziyo abanazo ake nibavulele inhliziyo abanazo ngoba kumoshakala konke nje kuinhliziyo esinazo nami ngiyayibala ngikini ngicela ukuba nikhanyise konke ngicela nikhanyisele ingane. Yes, Chris. Ngiyacela kini bonkosi bondlangamandla boswele ngicela nisixoleleni yashweleza ngicela nimhlangabezeni umntanami kulesenzo lesasenzile mhlangabezeni Aski. mhlangabezeni ngiyanibiza nonke ngiyambiza nomkhulu wami wele othi la khona ngicela mhlangabeze umntanami lapho. Thina sinibonisile ukuthi kuzoba nentezo yenzeka. Azange nimamele wemama. Askisi madali yazi. Sikubonisile sithando sami. Sizile ngamasayini nike nabona. Nike nayenza Thoma. Thele utshwala ke mama kaNana so uthi ne ukhulume nayo nani. Bese ke na sizoyivala lapho. Khuluma nonana wakho. Simonkulu mntanami yini mama. Yiphi mumada yimipo ngicela mntanami ngiyaqondisa ukuthi akwazi ukukusiza ngicela futhi Askisi. ngicela ukuthi nimamukele umntanami angahambi estratini yandinge usangapha ngicela uswele khona. Askisi man. Athi mama ngizohamba njengenjani awe. Ngizohamba njengenja because wena no papa anenzanga into eziright. Akusana ndawo. Sasa sizomlinda afike. Askisi mama. Silanda umoya wakhe emotweni, gezwe imoto yabantu. Ngoba uzoyistakisa, uzoyijemisa, uzoyenza yonke lento le. Then sifaka umoya wakhe kuye. Bese bazositshela ama-ancestors ukuthi senzani. And then everything eyenu whatever iba khona la. Makerese alitlwatlwela wona mo as representing umsamo wena ngithi. Yeah. So yeah. It is what it is. So mina ngizonibona kusasa ngithi. Ufika what time? Uzofika ngo-7. Ngo-7. Okay. And then ngizongithalela ihlahla la sizofaka umoya wakhe khona ngithi. And it's unfortunate ukuthi ngizodinga ihlahla ezithu
ne? Because girl, pregnant. So I need 2 trees. So we just need to settle the baby as well. But okuningi uzozikhulumela. Bana ba go gae dumelang, today ke tsatsi le la lefu re emetse mofu a fitlhe maobane di bone gore badimo ne ba sa dumele gore girl a tshwanela go bolokelamo. But let's hope today badimo ba tla ba lenene ra gona gore re thuse the situation. Re emetse mofu a re yeng re lo bona gore go tla etsagalang ka jeko. Mara a re rona a simbeke kancane lapho 2 minutes ne sina sila dumoya lana ngoba ke batla kena ka lekase ka mo jarateng. Yeah, for me it doesn't make sense. A re yeng herlo isneif sika ibathong. Yeah, asambe singene la ejardini wasasithanda ngifuna nizo sithatha umoya wakhe ngithi in the car ubeke malume ukhulume naye uyamtshela ukuthi mntanami sizothatha umoya wakho thela mole papa ucleanse koloi yabathu ubuwe ne ukhuluma baba uphuma umoya omubi eligezela imoto labantu hamba nami-ke mzukulu phuma-ke la emotweni ungasali ukhuphe imoto yabantu asambe mfethu sekhaya hamba nami mfethu ungasali utete phela lokho kutethile mfethu esingakwazi ungakushina-ke emuva sambe nawo ngoba nami nogogo wakho phambili asambe mzukulu sambe-ke sekhaya ngitshela umzimba wakhe nawo lana nawo umzimba wakho lana mfethu sihamba-ke manje mfethu baba mntana papa ngwana a bolelele badimo ba kwa bona gore sithole sona mina balikhele bomthatha wenzukulu mina bomasikisiki cela ukuthi namukele na ingane yenu phela sengilandile sefikile lapha ekhaya ngicela ukuthi nize nibe nayo ningayikwatele noma lokho ekwenzile senosale niqoqana isingale. Ngiyacela-ke abantu abadala ukuthi ngicela ukuthi nikhulule wonke abantu abalanayo ingane nikhulule ingene kahle ekhaya iphume izihambe kahle kungabi nezinto eziyosala bese sale isidalela izinto ezimbi. Ngiyacela namhlanje ukuthi njengoba uhambile nje wazi ukuthi ukhethele lokuhamba awuhambiswanga umuntu. Ngicela ukuthi-ke bese unakelela abantu bakho labo bashiyile nangomntaneni hayi sekayahamba-ke manje ngicela namamukeleni ngixolele ihlaleni nayo manje nje sinaye kuzoba inkonzonyana nje incane sisiyahamba bese ngibeka indaweni yakhe yokugcina. Khuluma naye ugeli ke umntanakho umtshele ukuthi usekhaya manje. Thando sibunkulu hayi usekhaya ke manje ngicela nje ukukhanyise konke ukuninga yami nawo amazi ngiyaxolela mntana amen. Thank you. Come. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Sanibonani ne? Okay, igama lami Wendi ne ngibuye eMojalavu. Kodlala ngoxolo. Ifamily sibizile they wanted closure. Because I'm seeing a lot of faces, so I just want to Liskamakala, what are we doing here? Okay, Mama, sizovula ugirl ne just to kufaka umoya, and then I don't know if the family would want to open ukuthi but one morning, I don't know. You will give us the go ahead ne, and then sizocala kwenza that ritual intambo zami lezi ngizicelile. Thank you. And then sizofaka umoya sikhulume naye, and then induku yami
Ngini ngathi light kanje. Ngifuna serious like she must feel the pain. Yeah. Ale ncane kakhulu le. And then mama esikhulumile izolo ne. Ukuthi gogo njani? Saphila. Njengoba sikhulumile izolo nana nizomuvula ne. Ngifuna nimshaye number 1. 2 sizombopha ukuthi angaphindi anyone aze asebele umuntu omunye gore ipulaye or ing because the cysts tse ipulayileng dina le tendencies of coming back and haunting others. Mshaye khipha yonke le engakuyi. Mshaye ungamcabangeli. Mshaye mamela ngene upompi Thando ma ula uthi ma angifuni ukuthi ngicambe amanga, angifuni nokuthi ngishuke coat ukuze ngifike kule stage sokudecide ukuthi ngcono ngihambe. It was difficult. Bengana support number 1. Itende ligcwele number 2. Mangidinga ukudla benikuphi? Ngilele ku coffin enhle but I never had food. I never bengisafara. Benikuphi? Wani thakathana ke? Asikhulume le. Wakatsamelana dingaka. Litsamali mabitla funny enough. Yabona lo girl athi angifuni nokuthi nibone grave yami for that matter. Siswendi mina ngifuna ukuhamba private. Litsamali mabitla likenya dithipa letsa ing mabitleng. Njengoba sinje kwethu nami uvuko kwakhe bona laba ucela upompi angiphendulele kokuthi mina nodadewabo ngoba basibiza ngabathakathi bona Ubani okubizwa umthakazi ngicela umkhiphe. Kwenyana Ngitheni kuwizolo? ushilo Ngitheni? Usibukula kaphendule siswethu ukuthi ingabe ngempela mina noma Ukayipapazaya. yona. ingoba siyazi Angithi elembi siswendi bathi ila yimi nomama. Yimi nomama elembi la. Yimi nomama kulala udadewethu. Lina lidadoko letsang lilo dadeweluna. Mina ngiloyo udadewethu nabantwana Kanti wayichomi. Ngicela ukuyicacisa. These two are not with abakuloyi. Ngicela ukubakhipha of the rain. Ngiyabonga Jehova. Ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga Somandla. Ngiyabonga sibala samabuya. Ngiyabonga Abaloyi. Uthula ukuthula This is going to be a very different funeral. I give at re tsamaye ka di bus, re go mo boloka di stake ko tsileng or go be le di accident because spirit are powerful, right? Bana ba go gae le iponetse la ikutlela gore mofu o reng o re yena o batla tsama private. Bana ba go gae a re bonaneng bekeng etlang hape go lala ngoqolo ko Moja Love 157.